Comrades bo, hamba kanjani? Siyaphila kunjani msakazi? Hayi siyaphila. Siyaphila ndoda. Emva kwesikhathi eside singabonani. Singafiki sibe together kule channel. Khamba kahle yonke into kodwa ku MK. Hayi, ngisho ukuthi noba sengibuyile khamba kahle. Khamba kahle impela. Youth League. Hayi, khamba kahle impela. Sahlelekile. Sahlelekile. Seme ngomumo. Bathi ama Young Lions. Awu kunjani. MK Party. Awu akujiki. Hayi ngiyajabula mfethu ukubona. Emva kwesikhathi eside. Kwenzeka izinto eziningi manje sibona ku MK Party ibheka okhethweni kwenzeka lokho nalokho kodwa ke kuningi okusafuna ukuthi sihlele sike sizokukhuluma in terms of ukuhleleka kwama elections and everything, but I understand namhlanje ukuthi kune announcement ebalekile ofisa ukuzoyenza la. Ukufuna ukuthi abantu bayizwe mhlawumbe ake usinike ukuthi yini lengaka ofuna ukuzoyi-announce namhlanje. Ake ngicale ngibingelele wena umsakazi wami. Yeah. Bese ngiyabuya ngibingelela umphakathi wonke waseMkhondo. Bese ngiyabuya ngibingelela wonke ama-member e-MK. Ngibingelele wonke amaqembu ezepolitiki akhona la ekhaya eMkhondo. Sinawo wonke la ekhaya eMkhondo. Yeah. Announcement yami ekhona kunelona ekhona kune operation ezoba khona lapha e-town ngala kithi eMkhondo. So le operation ezoba lapha e-town eMkhondo, operation very very serious edinga ukuthi sikhiphe indaba zamakhepisi ukuthi mina ngi-MK, mina ngi-NC, mina ngi-EFF, mina ngiyinini. Sibe yinto eyodwa ngoba lento izosiza idorobha lethu njengoba sibona idorobha lethu ligcwele abantu abangaka ababhema ama-drugs lapha edrobheni and abantu abasha kakhulu. Ibona ababhema ama-drugs bagcwele lapha edrobheni bajova phambi kwethu sidlula kuwe bajova lapha akuyona impilo leyo msakazi wami. So sesidecide ukuthi ke sihlele ukuthi no labantu abake bangenelwe laba abangokufika abangasiba la eMzansi because yibo abafike nalento kuzomosha i-future yabantu abasha. And if kumosheka i-future yomuntu omusha lesikhathi samanje futhi ilona abonomzane bakusasa na umama bakusasa abekho. Futhi izwe lethu vele selihambile kanjalo asanalo izwe. Mangabe sizovuma ukuthi simoshakelwe abantu abasha lesikhathi samanje. And mobheka lama-drugs abawabhemayo ajike futhi abulala ngisho ama-career yabo. Kunabantu abakade basebenza bo-government bagcine sebabhema wona lama-drugs and ukuthi not ukuthi bakunika ukuthi uyibhemele wena. Kwesinye isikhathi nokushiya mhlawumbe into yakho lapha la kujabula khona ematshwaleni uphumuye ngaphandle bafake la tshwaleni. If bafaka vele la tshwaleni lento once waphuza lo tshwala vele le drugs izobe selangena la mzimbeni uzobe uyadinga vele. So ngize lana msakazi njengo-chairperson wabantu abasha eMkhondo we-MK. Kodwa manje ngizocela ukuthi ngikhiphe lokuthi ngu-chairperson wabantu abasha be-MK. Athi ngivale ngikhiphe. Ngicela ukukhiphe msakazi. Ngoba kakhulu ngekulungu. Njengo-chairperson wabantu abasha be-MK eMkhondo. So ngizonxusa kubo bonke abantu abasha abaseMkhondo wonke amaqembu aseMkhondo ukuthi ngalo mhla ka-17 siyacela ukuthi abantu abasha bonke baphume baze bakusike silwele thina singabantu abasha. Siyobakhipha labantu abangasiba la eMzansi abamosha i-future yabafowethu. Ngathi mina ngoba ekhaya akekho umuntu mhlambe obhema lama-drugs bese ngigoqa izandla ngihlala phansi because ikusasa ngilazi. Sasa ngenzeka kuba umuntu wasekhaya. So i-future iyafa kanjalo. So izwe lethu kumele silwele thina singabantu abasha. Emsakazi ngamafuphi nje manje siya ku June 16 la bekulola khona inkululeko. If uthatha ukubheka inkululeko msakazi yalolo abantu abasha. ISarafina ba-act abasasingabantu abasha. Okusho kona ukuthi thina singabantu abasha kumele silwele manje ngoba sibona inkululeko ukuthi ayisekho manje inkululeko bekuthiwa siyalwelwa yona. Yabakhona sasikhathi lesa yaphinde futhi yaphela ngokubuka kwami lesikhathi esikuzo njengamanje. Ngoba kugcwele abantu bokuhamba manje. And bayasibulala. Singabantu abasha ngalophuzo odakayo and futhi abanye abantu bakhamba abaningi sibaphethe wona amathavela lamalokishini. Abantu bokuhamba bangasiba la Mzansi and baphethe nama-drugs. Bayaphela abantu abasha eMkhondo. So siyacela ukuthi sisukumele singabantu abasha. Bengicela nje ukuthi bonke bo-chairperson babantu abasha emaqenjini abazama ukukhipha le myalelo ukuthi abantu abasha baphume singayi ngokuqembu because idorobha lethu and the future yethu kunezinye zezinto umsakazi kumele sike siyithathe singazenzi as ipolitiki.
kunezinye zezinto okungamele sizilwe ezipolitiki ekumele sizilwe sisonke si-collective because uma ngabe singena sithi sizolwela abantu singena kupolitiki silwela abantu sonke sisebenzela abantu sonke so asike sihlangane singamaqembu sonke sisebenzele abantu babone ukuthi siyasebenza umsakazi engaqela nje emaqenjini asike sikhipha amakepisi ukuthi mina ngiyini sibeke lapha esayidini lento le ekhona manje abantu bokufika ikhona mhlaba wonke ngikhuluma nje kusasa nge13 eThekwini yaqala iyozigcina nge17 khona so ngokuhle futhi nasemkhondo ngibona ukuthi khona ipost ephumile futhi yayo ukuthi nge13 yaqala izoba khona kusasa lokusaya so sizoyijoyina ke nathi leyo singathi noma singathi ihlelo ubani kodwa ngenxa ukuthi izolwelana imfuno zomphakathi lwela umphakathi sizoyijoyina ke nathi leyo kusasa until lezo yi17 nge17 ke vele kuzobe kuyisuku elikhulu ngoba kube khona bonke abako Home Affairs wonke ama department ayoba khona sobe sihamba nawo. Okay. Ake siqale mhlawumbe ngale i13 ngoba sekuvele zikusasa njengoba kuyi Monday i13 ikusasa vele i13 zikusasa i13 so kuleya kusasa ipost ithini mhlawumbe awusiprefer kancane ngiyezwa kona ukuthi ayihlelwa ngawo noma nalabo osebenza nabo kodwa ihamba kanjani ngokuzwa kwakho? Ipost yakusasa mangibuka mina ithi nayo clean up lento esizoyenza leyo kuxosha ama foreign okay ukuthi mangabe vele unganawo ama document okuba la eMzansi out nokuthi noma uthola uyatholakala uyasebenza usebenza ngaliphi ungasiwa la eMzansi kunabantu bala eMzansi akumele basebenze abangasebenzi out kuyakhona ukuthi ngeke kuvuleka amathuba omsebenzi bazokhona ungena abantu abasha basemkhondo basebenze ileyo nje into engithandela leyo ukuthi nayo ilento esizoyenza esiwumkhonto wesizwe ne labor desk ehlelwe labor desk ilona lelona ezoba khona ngeFriday ihlelwe umkhonto wesizwe labor desk so thina sizongena because singelona singabantu abasha sizongena sikhasi so nayo leya kusasa ihlelwe angazi nokuhlelwa ubani kodwa ibhaluthi yomphakathi so nayo soba khona la ngoba vele into elwela umphakathi ayika liveze ukuthi iplan yayithini kuyoqalwa kuphi singakayithola ukuthi iplan kuthiwa izoqala nje town okay kusho ukuthi mhlambe olalele lana nje ufisa ukuthi ayijoyine kusasa Monday mhlawumbe ungashiya ama contacts wakho ukuthi masuzwile akuthinte check kusasa ngaba ne problem lo because mhlawumbe omunye uzothi mina ngingaba available Monday mhlawumbe nge17 mhlawumbe ngizobe ngingekho mhlawumbe ngingajoyina kuleya Monday so singenza kanjani lapho? No uma ngabe khona ngisazozama ukusesha nami ngithola ukuthi ubani ohlelile so mangimthola azongichazela kahle okay ngizobe sengiyabuya ngiyasho umsakazi umuntu kodwa mabe lo wadinga ama number ngingawakhipha umsakazi. Alright so mhlambe sikhulume ngale ya Thursday Friday mina Friday sengithi Thursday kuleya Friday ngizothi ihlelwe iMK Labor Desk so okusho ukuthi mangabe ihlelwe le iMK Labor Desk singa expecta ukuthi kuzoba nama departments onke akhona emkhondo egovernment ngizwa ngathi usho kanjalo impela ngizobala iHome Affairs yes maphoyisa short leyo is the main official yes okay so mhlambe omnye uzobuza ukuthi if kukuthi imarch le yama foreigners yini ezobe yenziwa ukuconfirma ukuthi ngempela kuliwa nama foreigners angena amaphepha kuzokwenziwa kanjani lokho? No isinqumo esithathwe yiLabor Desk umsakazi sihle kakhulu ukuthi sibize wonke lama department because mangabe sithola iforeign mangabe sithola iforeigner estore sebenza so ilabor office la labor lizomela liverify ukuthi lo muntu icontract uyisayinile wayisayina yini na and iUIF uyayibhadalela yini and itax uyadonselwa yini and bese nelone Home Affairs iyalona na iyaskena ama document akhe ukuthi asemthethweni ukuthi ngaba khona la eMzansi and futhi angaba nelungelo lokuthi azosebenza la eMzansi if ukuthi mangabe akanalungelo kuba la eMzansi and une contract eyifake amaphoyisa ke wona azobesa enza umsebenzi wawo. Okay so mhlambe ikhona iposter esingakhona ukuthi siyifake la ukuze bayibone after le video abantu enama details ukuthi kuyoqalwa ngobani kusuka kuphi njalo njalo ikhona msakazi. Okay mhlambe ke sesiphetha nje ungathini in conclusion ngalolu daba nje esikhuluma ngalo sesiphetha msakazi nje ubusho into engicelayo umphakathi wonke wasemkhondo lakhulukazi nabantu abasha asike sisukumeni abantu abasha silweleni thina silwele ikusasa lethu silwele izwe lethu
lezwe esikulo leli ngelethu and uma ngabe kufa thina singabantu abasha kusho ukuthi lezwe kusasa alikho vele bazowina ngoba uthatha ukubheka nje umsakazi njengamanje into abayiplenayo baplane vele ukuthi babulale thina abantu abasha ngoba bayabona sisakhula and mababulala thina vele abantu abasha akunabaholi bakusasa akunama-president akusasa akunamakhansela akusasa vele bazobe sebasala bayibusela lezwe sona asisukumeni siyilwele abantu abasha sikhohlwe uphuzo oludakayo sike silibeke eceleni sike silwele nayinto eserious ngingakufakazela ukuthi iqiniso ukuthi eMkhondo njengamanje intsha isengcupheni njengoba ngikuchazela nje ukuthi nami mangihamba la emphakathini ngihambela ama-case abantwana kunento engiphathisa ngekhanda ngithola ukuthi ey'kolweni ey'ningi and you'll be shocked ukuthi nama-primary iy'ngane zibhema amahable iy'ngane zibhema insangu uma uthi uya-check-a ingane ina-13 years siyazi lezi zinto and ungaze ucabanga ukuthi ngikhuluma ngabafana amantombazana kunjalo nabafana okusho kona ukuthi kuningi okufanele kudilwe nako la okuyingozi entsheni yethu ikakhulukazi abantwana nje ikusasa lethu mafuphi nje kule yamahabe kusekhona lokho amahabe okuncane okungaka bathi amatshufu ngithe nje mangifika kunendiya belwadayisa la ngakithi ngihambile ngacela ukuthi singaphinde dayisela abantwana abancane and futhi ngaphinde lidayisa lento because lidayisela ngisho ingane ezincane and uyazi abanye kula bantwana mabeyotestwa ngoba phela izikolo ziyawenza umsebenzi kumele sikusho bayathumela ukuthi bayotestwa emzimbeni wabo for ama-drugs kutholakala ukuthi amanye ayavela ama-drugs bamangala kuze kube shocked bona labantwana nabazali ukuthi le drug i-Menrex ifunani la kulomntwana ifakwe kulento ehabule yes because lento ibhaliwe vele ngayibuka ibhaliwe dangerous and futhi ngaphandle ukuthi ba-check-wa ilona if umntwana uzoceda isikolo afunde kahle aphase kahle acede isikolo athole umsebenzi ahambe manje mase usongena emsebenzini sekwenziwa ama-induction kwenziwa ama-medical if bathole emzimbeni noma kuthiwa intuthu uzothwena mhlawumpe intuthu nje ukuthi ugwayi noma yini mabathole ukuthi iphaphu lakho limoshekile angeke uzusaqhasheka kanjalo lezi zinto ziyabulala msakazi intuthu nje engena ngaphakathi iyabulala yes hayi siyabonga sho ukuthi vele kahle kahle njengoba usushilo ngisho ngithi imashi le ngoba uthi imashi angithi hayi vele impela imashi le ibaleka kakhulu kufanele ukuthi umuntu oserious ngempela ngokubona umkhondo clean abe part of le mashi yes singayi ukuthi ihlelwe iqembu bani angizwana leqembu elithile no lokhu umsakazi akusingo kweqembu kona kuhlelwe iqembu kodwa akusingo kweqembu kuzosiza umkhondo wonke and futhi into besingayijabulela besingathanda namakhansela abe khona because if ukhethiwe ukuba ikhansela noma kuthiwa ukhethiwe ikhansela le-ANC mase uyikhansela emphakathini usuke uyikhansela layo wonke amaqembu akhona emphakathini so noma kathiwa usodolobha wonke umuntu okhona eMkhondo usumama wethu njengoba umama wethu ungilosi njengoba imeya yethu umama ungilosi kufanele ukuthi usumama wethu sonke masiya kuye sokhala mina silalele nje balalela naye mhlawumbe iqembu lamfaka yes saze siyacela nje ukuthi wonke babe khona and amakhansela sicela nawo ukuthi abe khona because akhethwa yithi thina singabantu siwathemba sicela asisebenzele lo msebenzi lona sizowenza njengamanje siyawazi vele ukuthi usengqupheni kodwa sizowenza ngoba siyabona ngeke sihlale phela ukuthi sobalekela ukuthi hayi ngoba sobulawa noma sodutshulwa noma sokwenziwani sibona izwe lethu lifa sibona izwe lethu lishabalala umsakazi siyacela nje ukuthi asike sisukumeni sizilwele singakusabi ukufa abaningi abafa abafela lona lezo so nathi asike sisukumeni sife masifa kodwa siyazi noma masifa izosishiya li-right sezandleni e-right bazosala baqhubeka abantu basebenzele umphakathi baqhubeke kube izwe labantu abamnyama ngoba masohlala kuba kanje lezwe logcina libuswa ngabanye abantu because manje kunabantu abahlukumezekayo emaplazini ngayo nalento le ukuthi siyasaba ukuthi sime singabantu abamnyama silwele igazi lomuntu omnyama asisukumeni ke abantu abasha manje silwele igazi lomuntu omnyama hayi kezwakala Comrades kezwakala ngiyabonga kakhulu mhlambe asivele sikusho ukuthi siyayisupporta thina la kwi-channel yethu imashi efana nale openly siyayisupporta futhi uma nje konke kuhambe kahle kungekho kusiphazamisile sizovela sizoba khona part of imashi ngoba vele already sengumfoka Mkhonza TV and podcast sibhizi ngabantwana
sibavikela kuzo zonke lezi zinto okhuluma ngazo, Mm. ukuthi bangabi involved kuma-drugs nawo wonke ama-substance lawo. Siyabonga kakhulu mfowethu. Siyathemba ukuthi nizwile bafowethu. Ama-details azovela-ke la, sizoyifaka ne-poster, nibuke ukuthi izohamba kanjani imashi. Abafisa ukuyijoyina bayijoyine. Umkhondo ngowethu, kufanele uvikelwe yithi. Nabantwana ngabethu, bayikusasa lethu. Siyabonga kakhulu Comrade Sibu. Siyabonga. Yabonga.